kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shaphu kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video bese uyasubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification each and every time makukhona ke i-video engiyifakayo. Bafethu ngizonipha i-update ngomqeqeshi uRolani Mokoena. Ey'nsukwini ezedlule uRolani Mokoena, since izinto zingahambi kahle ne-Wydad Casablanca, kuke kwavela ukuthi uRolani Mokoena engase eze kwi-Orlando Pirates. Ukupha nje i-update kaRolani Mokoena nayo i-Wydad Casablanca, okuvela kuthiwa ke uRolani Mokoena ngathi ke i-Wydad izoyinqamula i-contract yakhe, but uzohlala le season le ize iphele. Kusho ukuthi makuphela ke le season uRolani Mokoena then inhloko iyobe isiyahlukana nesithandi nayo i-Wydad Casablanca. Okuvela futhi kuthiwa ke uRolani Mokoena i-Wydad Casablanca ngathi ke isamnike i-break, okusho ukuthi i-Wydad izodlala ke imidlalo emithathu ngale kwaRolani Mokoena. Inhloso yini na? Kuthiwa ke inhloso ukunika umqeqeshi ke i-Wydad ecabanga ukuthi ke uyena uzothatha intambo uMohamed Benrahma, okusho ukuthi uRolani Mokoena kuzodlala imidlalo emithathu engekho kubambe lo uMohamed, then ke mhlambe ke esiyabuya. Kodwa nje ingqikithi yendaba ukuthi uRolani Mokoena i-contract yakhe izonqanyulwa makuphela ke isizini. Intatheli uMickey Junior uqinisekisa ke indaba zokuthi uRolani Mokoena khona ke iclub azoya kuyona eAfrica. I don't think ukuthi leyo club ngabe i-Orlando Pirates, ngoba uMickey Junior uyaqinisekisa ukuthi ke leyo club izomholela imali $80,000, of which leyo mali u1,483 rand if uyizisa ngakhona ke eNingizimu Afrika. I don't think ukuthi Orlando Pirates ingakwazi ukuthi ikhokhele uRolani Mokoena leyo mali. And futhi okunye engibheka kubona ukuthi abalandeli be-Orlando Pirates uRolani Mokoena abamdingi, kodwa ke lokho akusho lutho. Management ye-Orlando Pirates mayicabanga ukuthi ke uRolani Mokoena ukulungele ukuzothatha intambo kuJose Rivera, thina abalandeli asinasey. Kodwa ke bafethu, I don't think i-Orlando Pirates ingakwazi ukukhokhela uRolani Mokoena u1,400,000. Kodwa ke nje bafethu, uRolani Mokoena khona iclub azoyiqeqesha after ukusuka kwi-Wydad Casablanca. Any club engengezwa ukuthi ngathi ke umqeqeshi inyawo seyigcwale udaka, iqembu lase-Egypt i-Al Ahly. Ongenzeke i-Al Ahly mhlambe iyona ezoqasha uRolani Mokoena, but bafethu angazi kuzokwenzakalani. But i-update nje bafethu bekuyileyo ukuthi ke uRolani Mokoena kwi-Wydad uzobushiya emaphela ke le season. Asimazi ukuthi uyaphi, kodwa 100% akezi kwi-Orlando Pirates. Like i-video, usubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Bye bye.